Alikho elishona lingenazo izalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Uthisha Nhloko ushe wangqongqa nemoto. Elikandunankulu lixhase eAbesbuda. Kanti ke usufikile umgomo wesifo samatele. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo siyabonga wakaduma nenabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Zishaqisa abantu abaningi izindaba zokubulawa ngesihluku kaThisha Nhloko uJabulani Sibanyoni wesikole samabanga aphansi iMbonambi Primary School ngaphansi kaMasipala waseMfolozi enyakatho nelikaMthaniya. Usithembiso Mnqayi ongumhloli wezikole kwaMbonambi uthi uSibanyoni ubeseneminyaka engama-36 esebenza kulesikole, ngakho ukushona kwakhe kubalimaze kakhulu njengoba ke ubesebenzela umphakathi. Ngemva kokuvela kwezindaba zokubulawa kukaThisha Nhloko wesikole sababanga aphansi uMbonambi Primary School, imeya kaMasipala kanye namakhansela, abefundisi, abomnyango wezemfundo kanye nomkhandlu wenkosi esizwe sakwaMbonambi bahambisa umkhulu kwasekuseni kulesi sikole. uJabulani Sibanyoni kuvela ukuthi wahlaselwa ephuma esikoleni ngoLesihlanu njengoba bebenenkonzo yesikhumbuzo sabantwana ababili nabo ke abashona engozini yemoto ku-N2 eMtubatuba eyadlula nemiphefumulo yamalunga omndeni owodwa ayisithupha akwamnyango eCinci emasontweni amabili edlule. uSibanyoni ubeseneminyaka engama-36 esebenzela kulesi sikole, ngakho lokhu kubashaqisa kakhulu ukubulawa kwakhe. Ngalendlela bonke ke basho ngazelwenye ukuthi ke balahlekelwe kuSibanyoni. Silimele kakhulu nenkosi yesizwe sakwaMbonambi njengoba ibingithumile ukuthi angizoyikhalela, ngiyikhalele nasemndenini wakwaSibanyoni nakothisha naku-governing board yonke nakubantwana besikole. Okubhlungu ke ngiyakubheka ukubona abantwana bekhala ngalendlela. Siyacela nje uNkulunkulu asisize baduduzeka abantwana kufika esigabeni esihle. Kwami si-SGB sidabuke kakhulu ukulahlekelwa uthisha omkhulu. Uthisha omkhulu beyikho konke kuthina. Uthisha omkhulu bewusizo ishe emphakathini imbala. Uthisha omkhulu bengayikhukhumezi. Bokumuntu othanda wonke umuntu. Imeya kaMasipala waseMfolozi uXolani Bhengu usixeke kakhulu ke lesi sigameko wasenxusa umthetho ubudlala indaba yawo. Ekela namhlanje ke uMasipala waseMfolozi ukuzohlanganyela nomnyango wezemfundo kanye nothisha nabazali nebefundisi ukuba sizokhuza sizobabaza lomuka nalesi sehlo esenzakalile lana kwaMbonambi. Uthi abomthetho bazokwenza indawo yawo bese kuzothi noNkulunkulu nawo uzokwenza indawo yakhe, ngoba siyakhumbula encwadini engcwele lapha kwizelamane kuAbelo noKhayina la abahamba bayehlathini wasala umfowabo ebulawe uyena uKhayini. Kodwa wathi mayebuya waseyabuza uthi uphi umfowini, waphendula wathi yena ungenza umlindi wakhe yini na, wayesethi igazi lakhe liyakhuluma. Sithi ke noma ngabe bekusehlathini noma ngabe bekunjani, sithi igazi likaThisha omkhulu lizokhuluma lisho ukuthi igilamkhuba beyiqhamuka kuphi. Umnyango wezemfundo utholahlekele kakhulu umuntu obezinikela emsebenzini wakhe njengoba likhulu iqhaza kade libambile emphakathini nasekuthuthukiseni abantwana. Ubaba Sibanyoni uthisha omkhulu walesi sikole uMbonambi Primary School usehlala nesikole from 1990 efika la ekhaya. Ushuthi unyaka lo bezoqala unyaka 36 la ekhaya. Lo muntu ke umuntu konamava, umuntu ose contribute kakhulu kwi department positively ukukhulisa isizwe. Ngezemfundo ulimele kakhulu ngokuhamba kwabaSibanyoni, one of the veterans in the system. Ilokho esingakusho sihlukumezekele ngendlela esimanga somnyaka. Ukuba bucayi besimo abafundi kanye nothisha bazohlinzekwa ngokwelulekwa ngokomqondo ukuze bakwazi ukuthi bamukele isimo. Kwenzeka into efana lena ke siyasiphuthumisa ke uSNES section wethu ukuthi azokhalima qala isimo down sabantwana nothisha ebese identify labo asebeshaya kakhulu ukuze badile nabo. Sizolinda ukuze bethu ukuphola emoyeni kube nestability einsukwini ezimbili ezintathu bazobe sebefika ke sebe identify laba abazodila nabo babaduduze babalekelele ekulungiseni ingqondo zabo. Esidabeni ze1 KZN TV ngikusamkeliswe Nqulunga ngekwaMbonambi. Bathembise ukulisebenzisa ngendlela efanele uxhasomali abalithole kuhulumeni ngokubambisana nebhange iAbsa osomabhizinisi besifazane. Labo osomabhizinisi basho lokhu kumcimbi wehhovisi likaNdunankulu wesifundazwe obuseThekwini namuhla. Lolu uhlelo lukahulumeni olubizwa nge-Women Empowerment Fund Program olisiza besifazane
ukubaxhasa emabhizinisini abo. Ngifisa ke ukubonga kakhulu ukuthi sibe ngabakhethiwe, angibongeli mina ngedwa, ngibongelwa nozakwethu ukuthi sibe ngabakhethiwe ukuthi sizongena kule program. Kade ke sizama, kade ke sishayeka, kade futhi singazuzi lutho ngoba okuningi esikwenzile sikwenze ngephakethe lethu singatholi lutho. Ukufika la kuthiwa sinominatiwe kungokukhulu nje okukhombisa inqubekela phambili. Siyathembisa ke futhi ukuthi njengoba besilethe la impela babo Prima kukhona ozokuthola ukuthi sesihambe ibanga elingakanani kusuka manje siye phambili. Lokho kuncane esikutholile siyokusebenza ngempela ukuthi kuyimultiply khona kuqhamuke sekukuningi. Ngiyabonga. Lolu xhaso uhulumeni ulikhipha ngokubambisana nebhange laka Absa okuyilona abayisebenzisana nalo, kanti usomabhizinisi ngamunye uhlomule ngo-50,000 amarandi. Today, we are proud to stand here as a partner with a contribution of 1,250,000 rand, which represents $50,000 rand in grant funding to each of the 25 women-owned businesses that were selected as the initial beneficiaries of the fund. And I'm pretty sure that as more corporates join, this number will increase significantly. Ngokusho kahulumeni usazoqhubeka nezinhlelo esifuze lezi. Sinenhlelo eziningi ngaphakathi kuhulumeni ezibhekelela labe sibabiza ukuthi ama vulnerable groups, okungabantu abakhubazekile, abantu abasha, abantu besifazane. Sihlala njalo ke ngaso sonke isikhathi sibuke lapha ya umakuhlezi cabinet yaZulu-Natal ukuthi lokho sibekele kona ukuthi sifuna ukufinyelela kukona ngokwezibalo zabantu nangokwemali uma uhulumeni espenda siyafinyelela ini kukona. Kukhona inqubekela phambili noma singakafiki lapha khona engifisa ukuthi sifike khona. Kodwa futhi ngaphakathi uhulumeni sinenhlelo eziningi lapha khona ongeza abantu abesifazane akufanele bazuze khona ngaphansi kohlelo lwe-Growth Fund, ngaphansi kwe-Tyler Development Finance Corporation nezinye izinhlelo ezikhona. Kanti bangu-25 osomabhizinisi abahlomulile namuhla. Kodwa Khosibisi, uzindaba ze-1 KZN TV, kuJanet 61, ngiseThekwini. Umnyango wezolimo kwaZulu-Natal uthi sifikile imigomo eyisigidi phecelezi 1 million yokugomela imfuyo kwisifo samatele. Ungqongqoshe wezolimo kwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi umnyango ukulungeleke nokusabalalisa lemigomo ngendlela efanele kusona sonke isifundazwe. Umgomo ogomela kwemfuyo kwisifo samatele uzofika ngezigaba ezahlukene. Kulesi sigaba sokuqala esifundazwe kwaZulu-Natal sizokwamukela imigomo engaphezulu kwa-200,000. Ujabulela kakhulu abanye abantu beke bangathi sikhuluma ngo1 million kodwa sesiyazi ukuthi qala kuzofika 1 million bese kufika 5 million. Izobifika imithi njalo ngama kuphela kwesonto. Njalo on Friday you get another batch, and njengoba ifika thina njengokwaZulu-Natal ready istaff sesisiminga umumo lesesikhona sokwazi ukusebenzisa lemithi esifikile. Kodwa i-FMD yehlukene izigaba ezintathu, ukhona straight 1, straight 2, straight 3. Lemithi efikayo izolapha straight 1 and 2. Ngakho lapho kune-stress ne-show yokuthi kuno-straight 1 and 2 so besiqala silapho. Where there are signs of straight 3 kuzofanele sisebenzise u-straight 3 ngoba uma uzogoma ngo-straight 1 and 2 lapho kufanele kumgomo we-straight 3 umgomo awuzokusebenza. UkaMadlopha Mthethwa uthi umnyango wakhe uzosebenza ubusuku nemini ukwenza isiqinisekiso ukuthi ulwa nesifo samatele. Endaweni esihlala kuzona kuzohamba ibanga elikhulu. Into efanele siyenze manje mina nawe nanoma nobani olalele ukuthi sinxenxe abantu ukuthi uma kumenyezela ukuthi inkomo ziye emadipini abahambe simuse futhi emadipini ukuthi o-association into angasho ukuthi wena awukhokhi lapho kunjani imali yethu le ithina silungisa amadipi sizocela ukuthi bavule nje sikwenze lokhu. Iy'nkomo ke mase idipiwe zafakwa mase ngabe zivaccinathiwe zafakwa ama-tag kuzoba lula even ukuyibona ukuthi lapha yasesigomile lapha sesigomile and i-movement sesiyobona ukuthi iyiphi inkomo emuva.
inkomo esasiyigomile noma engagonywanga kwenzakalani but nje sifuna ukuqinisekisa ukuthi from next week akulalwa kwa-agriculture. Umnyango wezolimo uthi ke ezinyangeni eziyisithupha kulomgomo oqala uzogoma-ke izinkomo ezingaphezulu kwezigidi ezimbili. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba inkosi Mthembo, Richards Bay. Usihlalo we-IFP uzwelonke umuzi wenkosi Gwala uthi inkosi uMhloleni Mthiyane yakwaSokhulu yamelana-ke nezikhathi zodlame lwezepolitiki ngoba ifisa ukukhulisa leli qembu. uGwala ubeke lamazwi ngesikhathi-ke kuqhubeka umcimbi wokuhlonipha nokukhumbula amagalelo enkosi uMthiyane eseyakhothama. Iqembu le-IFP esingeni uMfolozi likhumbule amagalelo enkosi eseyakhothama uMhloleni Mthiyane yakwaSokhulu. Kulo mcimbi kubongwe ngezipho oNdlunkulu benkosi ngokuyimisa ezikhathini enzima. Kodwa inkosi yakwaSokhulu yama ne-IFP kunzima, ime ne-IFP kukuhle. Okukhulu kakhulu ukuthi inkosi yakwazi ukumelana nobunzima ngoba kwake kwaba nodlame olwesabekayo kwaSokhulu. Ngivele mina sengiyilunga lesishayamthetho. Khumbula ukuthi ngafika ngelinye ilanga ngihamba namaphoyisa ngizoyinxusa ukuthi singeyihleleleni indawo yokuthi ibhace ukuthi ma udlame solwehlile mhlawumbe sikwazi ukuyibuyisela ekhaya. Inkosi yathi ima ingaphumi ibona ukuthi yobe siphuma kokugcina isobuye ibuye izwe lawo lobe selithathwe abafokazana. Ngakho kufanele ubone ukuthi inkosi strong kangakanani ku-IFP iziyahamba i-IFP. Usihlalo weqembu uzwelonke umuzi wenkosi Gwala unxuse abaholi be-IFP esingeni uMfolozi ukuba basebenze ngobuqotho bahambise idingo nqange emphakathini bafeze nezifiso zenkosi uMthiyane. Manje ke kusemqoka ukuthi abaholi benkatha okokuqala ukuthi basebenze ngendlela ncimishi umntwana kwaphinda ngena asifundise ngayo ngoba imfundiso yomntwana kwaphinda ngene izinze kakhulu eningizimu neAfrika and abanye bayibone sehambile emhlabeni ukuthi hey wayikhuluma into ayaziyo nane nenkohlakalo lesokhulunywa ngawo namhlanje. Uyabona ukuthi umntwana yena wayibone ngaphambi kwesikhathi. Ngakho ke sikhulekela ukuthi abaholi be-IFP abalapha eMfolozi babambisane baqine ngoba uma bengabambisene uma bengemukelani izinto ezingenza ukuthi baqhekeze then umphakathi bawuhlanganise balalele izinto ezifuna umphakathi bahambe la behluleka khona kodwa bebezamile ukuthi bafeze izifiso zenkosi yakwaSokhulu esiphumule njengoba iyayivela ifisa. Cabanga ukuthi ke lapha ikhona iyomamatheka. Usihlalo weqembu eMfolozi uncome amagalelo enkosi ekukhuliseni leliqembu ezikhathini ezibucayi. Silapha ke namhlanje na njengeqembu le-IFP eMfolozi ukuzobungaza nokuzoyibongela emndenini wakaMthiyane uwonke nobukhosi bakhona bukonke noNdlunkulu ababesibambele lo msebenzi omkhulu kangaka owawushisa abantu behambe bejika kodwa bathembeka kumntwana wakaphinda ngene bama nakuba kwakunezinto eziningi ezazenzeka eduzane kwenkosi okunye kwakukhomba impela ukuthi ingagcine ilahlekelwe nayo impilo yayo kodwa yama yathembeka kumntwana wakaphinda ngene. Silapha ke namhlanje njengeqembu lenkatha ukuzoyibongela nathi ngoba mhlambe ngale kwenkosi kwathina ngaba sificanga lenkatha esiyiyo namhlanje kukhona ke nesikuphethe sikuphathele oNdlunkulu ukuthi nabo babonge. Siyaqonda ukuthi inkosi isiyakhothama nabanye oNdlunkulu kodwa esizokwenza namhlanje nasizobathinta bonke oNdlunkulu abaphilayo nabangasekho kukhona njengeqembu lenkatha sibaphathele khona ukuzosho ukuthi sizoyihlolisela ukuthokoza okukhulu kubo ngomsebenzi abawenzayo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngise-Richards Bay. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabezane nezinye masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Uthishanhloko ushe wangqongqa nemoto. Elikandunankulu lixhase eAbesbuda. Kanti ke usufikile umgomo wesifo samatele.
Uphikiza insolo zokuhlukumeza umntwana wabo neminyaka eyishumi umndeni wakwaDlamini esigodini sakaMshazi egugwini Mzimkhulu ngaphansi kwesifunda iHerigwala. Lokhu kuza ngemuva kokusabalala kwevideo ezinkundleni zokuxhumana eveza lo mntwana evalelwe endlini ebukeke ngeke esimene esikahle. Umkhulu walomntwana uJohn Dlamini ongaboni emehlweni uthi amampungu ukuthi bebemhlukumeza umntwana wabo bembopha ngamakete angaphezulu kwendlu futhi bemsebenzisela ukuthakatha. Iyona le video sabalala ezinkundleni zokuxhumana eveza umntwana wakwaDlamini esesimene singesihle. Umkhulu womntwana ongaboni emehlweni uthi ingane bathatha isinqumo sokuthi bayivalele endlini ngenxa yokuthi yayilahleka izitholakale kude uma bengayivalele. Uthi umntwana wazalwa ekahle waqala ukukhubazekisa neminyaka emine ehlala komalume wakhe. Uthi umntwana akakhulumi uyazimoshela futhi akakwazi ukuzidlela. Uthi umhambisile kodokotela izibhedlela nokwababonayo kodwa umntwana wangasizakali. Ngathatha umntwana ngamsa ezingolweni kuboskeni kubodokotela abanezigeni. Wangishekela ngacela bangishekela umntwana ukuthi emzimbeni wakhe utholani. Wathola udokotela ukuthi lo mntwana ulimelela ebuchopheni. Igazi lakho nalehla lagena la endlebeni yasixelela buya lagena enhlizweni. Wavaleka ukukhuluma. Uthi ngemuva kokudlula emhlabeni kwankosikazi wakhe umntwana waswela umuntu ozombheka njengoba naye engaboni emehlweni. Kwafika ithuba lokuba ugogo ngaleso sikhathi owekade emnakekele useshonile. Kwasho ukuthi ke manje kuyahlulekeka ngamadate abawabeka ePietermaritzburg maningi kakhulu afuna umuntu ozakhamba namapampasi onkosikazi. Uthi umntwana ubeselahleka ingakho bathatha isinqumo sokumvalela. Uthanjwe obekhula eneminyaka u8 umntwana ukuze ahlale endlini evalelwe. Washintshela ngokumntwana fakwamapampasi useyaqhaqha. Umntwana uyalahleka kuthi ilanga lishonile lishona. Awu lo mntwana ubela uphi? Akekho. Umakoti wakulomndeni uthi ingane inakekeliwe kakhulu. Ingane inakekeliwe kakhulu isiwe kodokotela isiwe emntwini wesintu yaphinde yasiwo isayocela koma social worker afika ama social worker la noma ngeke ngisho ukuthi afike enzani ayekani kodwa wona zanga uhlambalaza umuzi kodwa angena ingane ayibona angakwazi ukukusiza ngendlela sasizitshela ukuthi sifuna ukuthi ingane ivele ithathwe ngoba yalaxazwa umama wayo. Uthi kubaphethe kabi okubhalwe ezinkundleni zokuxhumana. Okusiphethe kabi kakhulu kulomuzi ukuthi kuthiwa ingane bekuthakathwa ngayo. Ingane bengathakathwa ngayo. Siyafisa futhi ukuthi abantu abaveze lokho laba bebezile la bezovidorize lo muzi basitshela ukuthi ubani othakatha ngengane. Okwesibili bakhuluma amampunge ukuthi ingane bikhulekwa ibheka into yesimo sezulu ukuthi maliduma kubuya iyavikela lo muzi. Ayikho lonto asiyazi. Nanokuthi bathi ingane beyikhuluma zange balala isikhathi beyithathile ikhuluma kusho ukuthi angazi noma ngizathi nezilwane noma nani. Ingane la ekhaya siyazi ukuthi yala ekhaya komama ingakwazi ukukhuluma ngobunina wayo wayihambela ekhaya eyoyiteta usince ehambe yoyiteta wangaphinda abuya nayo sazoyithola thina ingane sikhubazekile. Ikhansela la kuWard 14 eMzimkhulu lithi belinalo ulwazi ngodaba lomntwana. Sikhuza umhlolo kanye sikhuze indlela isocial media eyenza ngayo izinto ibe ingazilandeleli ngendlela eright because kugcina sekuxabana abantu ngento engamele bakuthiwa yikuyenzeka. Isimo sengane ngisithola ke mina ngobaba wayo. Umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal ubuthembisile ukubuyela kuthina ngombiko abawutholile ngodaba lomntwana. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemzimkhulu. Umasipala uMsunduzi uthi usolizisebenze ngokuphazamiseka kwamanzi edolobheni okholele ekutheni kuvalwa amahhovisi kahulumeni wesifundazwe kanjalo ke nenkantolo ephakeme. Lokhu kusho ubuholi balomasipala ngesikhathi ebubambe isithangamna bezindaba namuhla kulandela ukubhekana nalenkinga. Imeya uMzimkhulu uThebola uthi ke bese bevule icala emaphoyiseni ngenxa yokucekela phansi kwengqalasizinda. Umasipala uMsunduzi uthi ukuphazamiseka kwamanzi edolobheni bekwenziwa abantu abebenenhloso yokuphazamisa. Kodwa okuvelile ukuthi amavasi bevalwa nenhloso esiconclude ukuthi inhloso leyo
yesabotage ngoba ukuvala amapayipi ahambisa amanzi to a point yokuthi uzuthole la ngaphakathi e-high court nawo evaliwe uma amanzi sesiwalungisile. Loyo wenze leyo nto noma lelo qeqebane lenze lokho likwenza ngolwazi lokuthi uma amanzi engekho e-deeds office aphazamiseki nje idolobha kuphela noma iPietermaritzburg kodwa isifundazwe saKwaZulu-Natal sonke siyaba. uThebola uthi sebevule icala emaphoyiseni. Ingakho sihambile sayovula icala emaphoyiseni ase-South Africa kodwa ngaphezulu kokuba nje sivule icala sebenza nawo wonke amanye ama-security agencies ukuthi sikwazi ukuthola umyalelo ngoba ngabenza lento baqondeni siyazi kodwa ukuthi inhloso yezepolitiki le isikhathi esikusona manje isikhathi esenza ukuthi kube ne-high political activity. So siyazi ukuthi kunhloso yezepolitiki ukuthi basebenzisa abasebenzi bethu noma okunye bazenzela kodwa ekugcineni inhloso enkulu nje ukuphazamisa ingqalasizinda ukuthi kungasebenzeki kahle. Iphini lemeya uMxolisi Mkhize uthi watshelwe emehlweni yizisebenzi amazwi asabisayo. Yebo kuliqiniso lokho ukuthi ikhona inhlese yezepolitiki ngoba mina uqobo lwami ngesikhathi ngideploywe political leadership ukuthi ngiyoba hands on the ground. Kufike isikhathi la ukuthi abasebenzi bethu batshele mina emehlweni ukuthi bazokwenza noma yini ekumele kwabayenza ukuqinisekisa ukuthi thina esikhona njengamanje siyaphuma emakhe. So lokho ke kutshena ukuthi kukhona inhloso yezepolitiki. So umethu umuntu uzokwenza noma yini ekumele ubayenze ukuqinisekisa ukuthi mina niyaphuma emakhe. So mina njengoba ngu-deputy mayor I'm an ANC employee. So that lokho kukodwa kusho ukuthi bathi baqinisekise ukuthi bazokhipha i-ANC emandleni njengoba nabo sebasuka ngapha kuthina ezokhongolose bayokwakha iqembu labo lepolitiki okuyi-MK Party. Izindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Bakhale ngokunganakekelwa kwezidingo zomphakathi abase-Craigside ngaphansi kamasipali eNdumeni njengoba ke beqhubeka umbango wokubhunga ngezinkinga ezibhekene nale ndawo nokuyilapho ke inhlangano ijabulisa JB Mchunu Foundation inikele ngokudla komama abadayisa ezikoleni kanjalo nosimende abangalekelela ukuphesha izindawo abadayisela kuzo. Ijabulisa JB Foundation ithi inhloso yokuzolekelela lo mphakathi ingoba le ndawo ingenye yezindawo ezinganakiwe kakhulu. Sijabulisa JB Mchunu Foundation sithe masimenyezo sasabela udala uxolo kanye namanye amalungu omphakathi ekutheni indawo yase-Craigside indawo ezibike kakhulu, indawo esedrobheni kodwa intuthuko igqoza kakhulu futhi bayibukela kude but baseduze nayo. Ubuholi esibukhethayo buyakhomba ukuthi buyahluleka kakhulu, okukhomba ukuthi ithe unyaka ocritical kakhulu esikhuluma ngawo unyaka wama-election whereby sifuna unxusa kakhulu abantu bakithi abasha kanye nomphakathi at large ukuthi sifisa ube united, ube imbumba, ungabe sakhetha abantu ngokwamaqembu but bakhetha abantu nge-background yabo asebeyidlalile emphakathini ngoba kunzima ukuthi u-elect umuntu ngoba uthi weqembu lakho but egcineni sebe compromise umphathi wala usebenzi. Uqhube ngokuthi bazibophezele ukuba babe ingxenye yalo mphakathi. Abantu abasha la abahlala ezitoro abanaphaki ayikho into abakhipha busy. So CJB Mchunu Foundation sizozibophezela emphakathini ukuthi hayi thina sizoba ingxenye yokuthi sibalekelele njengoba sikhuluma nje namhlanje emcimbini siphethe ngisho usimende nefolomo ngoba iVogo indawo enenhlabathi esifisa ukuthi abantu abasha la bezivula abamabhizinisi ekutheni bekwazi ukusiphilisa. Siphethe nokusiza omama abadayisa ezikolweni isitoko ukukhombisa ukuthi siyabasupporta kakhulu futhi omama bazimele kanye nosabara namabhizinisi. So njenga JB Mchunu Foundation sizela ukuzogqugquzela abantu abasha ukuthi let us unite. They must unite lesenza izinto njengomphakathi kuze nathi sizonakeka. Ngoba uma ukuthi sizoza ngokuhlukana
ngeke sithathe ke serious esizweni sonke. So ingakho njenge JP Mqunu Foundation masondele kule program sizokhanda abantu abasha futhi sisebenzisane kukhulu ngokubambisana nabo. Kanti elinye lelunga lomphakathi lithi lo mcimbi ubizwa ngeCreekside imbizo. Sihlangene kumcimbi esobiza ngokuthi iCreekside Transformation imbizo lapho sizohlanganyela khona nomphakathi mayelana nezinkinga esibhekene nazo ikakhulukazi endaweni yethu ebukeka intuthuko igqozile. Njenganamhlanje ke sizohlangana kakhulukazi nomphakathi exoxeni kabanzi ngeenkinga esibhekene nazo nanokuthi singabambisana kanjani ekuthenini sibuyise ithemba siguquke nosikompilo olungaphucuzekile esiliphilayo endaweni yakithi. Uphinde waveza ukuba banethemba ukuba lizoba khona ushintsho kule ndawo. Compromise kakhulu sixhasa abantu ngamavoti ethu kodwa indlela zethu zokuphila ziyaqhubeka nokungaphucuzeki. Siyathemba ke ngokubambisana neJB Foundation. Siyathemba ukuthi lizoba khona ushintsho kule nhlanganyela namhlanje. Siyathemba ukuthi sizoba khona ezithele ezinhle ngoba akukho ukuhlula ukubonisana ezintweni esisuke sibhekene nazo. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngiseCreekside endumeni. Ake siphinde futhi sihlabena nalelinye ikhefu sihlangabezana nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele musanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Uthishanhloko ushe wangqongqa nemoto. Elikandunankulu lixhase eAbesbuda. Kanti ke usufikile umgomo wesifo samatele. Kuleli iqophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwe 15 rand 97 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe 21 rand 59 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe 18 rand 88 cent uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Kanti ke igolide lona lingu $5,136 cents i-ounce kuthiwe longahluziwe ube $71.76 cents umphongolo. Ake singene sijule ngosini yezemidlalo. Kawehlineze kahle kuJP Peterson umkhube weHollywood Bad Sharks okwenza kahle kulempela sonto bese belandelisa ngokushaya udaka njengoba benzile ngesikhathi bekhala ngaphansi ngo34-22 kwiEmirate Lions Sharks emidlalweni ke weUnited Rugby Champions okuyiUCR ngamafuphi ngomgqibelo eEllis Park eGoli. iSharks ebihamba phambili ngekhadi elibovu likaJaden Hendricks igcine ngokuguqa kulomdlalo obekushoke nokushabalala kwamathuba aleli qembu laseThekwini ukuyovikela iUCR SA Shield eyidle ngesizini eyedlule. Emva kwalomdlalo ke kwale kancane ukuthi ke uPeterson awukhombe kubadlali bakhe umunwe ngokudlala ke lombhoxo okuthiwa ke unenkosi phakathi kuleli sonto kodwa ke kuthombe okhiye uma ke sekufanele bebambe umqiqo. Ake sibhekelene nasisimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje esihlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.